never talk too early. Oh, Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Ezocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 p.m. All right, ubakhona ka Lil Wayne kule ngoma ka Kelly Rowland against benomkhuba le ngoma. Listen to that. Huh? I turned that thing into a rainforest. Rain on my head, call that brainstorming. Something efana nokusquatha kanje. Motivation. It means it's always cut some Tavazo talk every Thursday at 7. I bring you is Sex Indaba with Dr. Shabalala and Mangabe Thursday yokuqala of the month. Senzani we talk zonke izinto zomtavazo akotopika kona namhlanje. So because the first Thursday ke September, everything and anything on ezomtavazo. Do call us right now 0861 596 596 and again lihlelo alilungele ingane. The best in news and actuality. The award-winning Indaba with Alex Mtiani. Kakasi FM. All right, Shamatamana Manzi sesiphakathi kwezomtavazo. I now introduce our experts on the show, Dodela Shabalala, with family Kakasi Msheng. Kunjani Alex? You're right, kunjani kwana? Ngikhona baba. Ngibele umndeni wami Kakasi FM baba. Sure, nomndeni uyavuma nawo. Lo hlelo alungele ingane. Namhlanje ngoba lwesine, mawusilandela namhlanje sikhuluma nje zonke indaba ethinta umtavazo. So mangabe kuyi Thursday le uqala ke enyangeni, suke singena topic. So from into okade uyizwile wayo experiment or practice, please do come back usinikeze feedback ukuthi ihambe kanjani kumbe une question ofisa ukuyibuza yonke into ethinta ke ezomtavazo. Inamba ke ozosithola kuyo ithi 0861596596. Lohlelo uyalithola kwi app yeGagasi as a podcast and uyakwazi futhi nokuthi ulithole YouTube channel ye Gagasi. As I wait for my calls, ungayena ku Facebook ubhale ku Facebook page Gagasi FM na ku X ngikhona as Alex Mtiani. As we wait for the calls, Doc. Bengilalele min today kukhulunywa nge-mental health nakubantu besilisa kundoda ekhali la kukhaya benosonic. So akhona ama-benefits asizayo for the mental well-being of umuntu atholakala ocansini, the health benefits. No, definitely. Akhona Alex, ama health benefits. In fact, yazi ucansi is directly related to psychology yomuntu. Ngoba manje ucansi, you know, egcineni kwako konke lento ekuthiwa uvuthondaba. You know, lukhipha lento ekuthiwa ama happy hormones. This governs both umuntu wesilisa nomuntu wesifazane. Right. You know, akuhlukile. Let's just say all genders. All genders basically. Yes. So now uma ubuka ama happy hormones ubuka izinto ezifana nama endorphins or dopamine, ubuka oxytocin, which are called ama love hormones. Now these hormones, they tend to counteract lento ekuthiwa stress hormone, which is the cortisol level. So the cortisol level yona if kukuthi ba counteracted iyehla ishone phansi. Therefore in terms of stress uba well protected in a way. If kuguthi you are engaged in umtavazo and you fika regularly kuvuthondaba, you know, whereas if ungafiki, you know, uba under ingcindezi yokuthi lento ekuthiwa icortisol iphakame ngoba manje mayiphakama nayo ngokwayo i-counteract, you know, lama happy hormones bese kuba khona inkinga ke even ukufika kuvuthondaba komuntu wesifazane naye kumuntu wesilisa nabo bonke ke ubulili esibincludayo ke, you know, la eSouth Africa. Okay, so nango udokotela eyasho ukuthi yes, as udokotela, yes, it's true ukuthi umtavazo ungakulekelela so that uzoba happy mawuphocobele. Lama drugs lawa asetshenziswayo for depression and all that enjani ayicindezela imizwa or ukuhalela ucansi noma abantu ba react akona differently. Right now with the depression ama drugs esiwasebenzisayo ahamba phambili afola under a cluster ekuthiwa ama SSRIs, you know, ama serotonin, ama selective serotonin reuptake inhibitors. So leyo nto leyo yenza ukuthi, you know, in terms of depression elevator mood yakho in a way, but it does have, you know, a counter negative effect when it comes to umtavazo ngoba in the long run it does show ukuthi iyawucindezela umtavazo in a way, you know, whereas, you know, iphilisi leli esivamise ukulipha abantu abaningi
aba suffering from depression, especially into a major depressive disorder, which is a very well classified psychiatric condition. Okay. So definitely ama drugs esiwasebenzisayo for ama psychiatric conditions sometimes ayangenelela ekuthenini acindezele indaba yomdavazo. All right, siyeke ke mental health doc. Singene ke kulokho kunye as I come to the show kusuke sekhona ama notes amaningi angenayo if kusuke ngona ama DMs. Amajita athi emva kocansi khona isithongwana esifikayo. Uthola imama lona lesakufuna ukuthi uvuthe. Is it supposed to be like that? Okay, ucansi siyahlukanisa into phases. Kufika kube khona into ekuthiwa i-foreplay, which we call outer course, la ungakangeni ngisho ungena khona ngaphakathi kumama. Usadlala nje ngaye uthinta ama erogenous zones, uyazama ukumstimulate sexually in a manner. Lapho kusuke say foreplay ke leyo. Bese kuba khona ke sexual intercourse. Sexual intercourse has to do with penetration, meaning ukuthi induku kumele penetrate untomzodwa. So that would be sexual intercourse. And then once wafika kuvuthondaba, which is a climax basically, then bese kuba khona ke iphase ekuthiwa i-resolution. Now i-resolution ke iyinkinga because iyona ke le eletha le ndaba yokuthi usufuna ukukhadlisha, usuzizwa ngazathi uyozela, usufuna uthando ngenxa ye-oxytocin. That's why oxytocin is called the love hormone. So that's where this effect of ukuthi ufuna ukukama down, ufuna ukulala, that's where it's stemming from, it's coming from. Okay, so kufanele kube kanjalo. Kufanele kube njalo. It's something healthy, it's something natural. Yikho ukuthi kumele si understand ngoba if kukuthi now sekuthatha isikhathi eside ukuthi ufinyelele mhlambe ku round 2 in terms of getting another erection as umuntu wesilisa, then sekuba inkinga. Siyake sikunikeze 15 to 30 minutes ukuthi uphinde ubuyele ekuthenini uthole another erection after a resolution phase, and then ukwazi ukuqhubeka ku round 2, ukwazi ukuqhubeka ku round 3. If kukuthi sekukhona hindrance, abanye bayake bathi Alex ekuze kuse induku ingavuki, beshaye nje u round 1 kuphela. Nakhona futhi u round 1 wakhona awulastanga ngisho 5 minutes. Sekuyinkinga enkulu ke leyo because it becomes a frustration kumama, it becomes a disappointment kumama, bese kudala ubuncu 18 years. Nakhona futhi u round 1 wakhona awulastanga ngisho 5 minutes. Sekuyinkinga enkulu ke leyo because it becomes a frustration kumama, it becomes a disappointment kumama, bese kudala ubuncu 18 years. But abantu abaningi they tend to present around the age of 37, which is an issue for us as odokotela. Uma inkinga sesiyithola isihambe kakhulu, mase kumele siyibuyisele emumva, it becomes an issue. And abanye abantu they think ukuthi izinto they can actually go back to normal overnight, ekubeni into seyenzeke even for more than 5 years. So it really depends on how far the damage has gone, and mina as udokotela kumele ngenzeni ngamandla ami ukuze ngiyibuyisele emumva. All right, ngizoqala ke la nge question yokuqala evela yona from umlaleli. Ungaya kwi Facebook page Gagasi FM and uzothi la kunaleli phunga eliqhamuka kubantu besifazane elingabekezeleleki uze uvule amawindi kunuke ngisho ingubo uma nenza umdavazo. Kusokwenze njani? Okay, now that's a foul smelling, vagina. That's a foul smelling ntomzodwa. Now it's a problem ngoba in terms of smell sikantomzodwa, as much as siyake classify Alex sikhulume ngokuthi abantu besifazane baname ama smell ahlukile, but once ismell saba foul ngalendlela yokuthi asisabekezeleki, once saba fishy in terms of ukunuka kwakhona, sinuka sokofishi ikakhulukazi okofishi obolile, then sekuba inkinga ke leyo. And ikakhulukazi mawukuthi sizohambisana ne discharge. So umuntu wesifazane mawukuthi uphuma this foul smell ikakhulukazi during umdavazo, umele ngempela ayisukumele leyo nkinga. And uma kukuthi uyobonwa ke omunye umuntu ongasimina, ngia-advise kuyimanje openly kuyomele bamenze pap smear. Definitely. Right. Okay, so remember ke umuntu obuzela umbuzo again umnikazi walephunga lingaba khona iphunga umnikazi wala angalizwa khona phela ingakho ngithi sine saying yesinto ekuthiwa ethi ena iqaqa alizizwa ukunuka. Okay, so kushisa fanele futhi ke simncede kuba follow ekutheni uzo introduce kanjani le subject yokuthi udinga ukubona udokotela, so udinga ukuthi ube diplomatic, ube polite as well ukuze ungahate ama feelings. Yes, and ube sensitive as well. Ukhuluma ngesitho somuntu, ikakhulukazi sibalekile sangasese. So if kuthi uzo approach indaba awukwazi ukuvela ugadle nje, ngokuthi mhlambe ungabidlapha, awumbekele nje kabanzana ukuthi yini kahle yenzakalayo, yini oyipick upayo and ikuphatha kanjani wena, rather than ukuvela ugadle nje uthi hey mama uyanuka, yazi ekumele sibone udokotela. Sure. Yeah, akudingeki lokho Alex. All right. Menzo ngicela ukubuza la ku doc,
Is it normal yini ukuthi ushake as a woman after reaching an orgasm? Like shaking so bad, especially if you reach orgasm more than once. That's a convulsing orgasm. Okay. That's another way of ukufika kuvuthondaba, you know. Now, not everyone will actually get to experience indaba ye convulsing orgasm. That is the problem. Now, if yena ke esefika kuvuthondaba and azaqhaqhazele aluze even icontrol yomzimba wakhe, Yeah. that's definitely a convulsing orgasm, which is another way of ukufika kuvuthondaba. So, yazi ngiyamhalalisela ngoba baningi abantu abayifisayo lento ayizwayo. Okay, so ku normal kusho ukuthi usuke ushaye kahle umsebenzi. Usukenelile impela. Even naye uma mangathiwa besikhona ukumbuza besombuza ukuthi the after effect now ke of ukudlikiza ke komzimba yena kumlethela ini. Ebese ukutshela kumlethela injabulo, kumlethela i-relief of stress and kumlethela i-sense of happiness. All right, let's qale khona. Yes. It's 15 after 7. You're listening to Kakasi. This show is not suitable for ingane ezomtavazo is sex talk. So namhlanje buza noma yini ofisa kuyibuza asinike ne feedback. Mhlawumbe uyi-expert nawe lapho la ukhona. And Sandile is asking ukuthi uma umuntu wesifazane ezoya 2 weeks esikhathini kusuke wenze njani? Okay. Now u2 weeks kuya ngokuthi ubala kanjani ngoba manje u2 weeks for abantu kuhlukile but u2 weeks usubala ngo14 days, you know, 7 days per week. So usubala ngo14 days. Okay. Umuntu osewophe more than 7 days, you know, wopha ngenyanga A1 lo more than 7 days, then that qualifies as a metromenorrhagia. So sekuthi usopha kakhulu ke lapho useba sengcupheni even yokuthi aluze igazi aluze iiron bese ba anemic. And anemia abanayo iyona le ngisho iron deficiency anemia because umuntu wesifazane mayopha during ama periods usuke luza lona igazi lakhe. It's not ukuthi mhlawumbe usuke luza into engasiye yakhe kusuke kuyilona igazi lakhe eliphumayo alophayo. So uba anemic ke mawukuthi wopha isikhathi eside during ama periods. So kunobungozi. Kunobungozi impela Alex. All right. Lelandelayo ke listen to this. It's a comment akuwona umbuzo. Uthi awuthi lo sicelo kumele Alex uma umuntu wesifazane umenza kamnandi umchamisa akakubhadale phela kube yikesi noma yibhodlela because uyayazi indaba yakho. So i-advice ke leyo. Right? I know where it's stemming from, Alex. I know it's stemming from the concept of sex work. Well, and abantu besilisa yabona sebevela kancane bayaphakama kancane ukukhuluma ngayo lento ukuthi asiphatheki kahle ukuthi hey mangizolala nomuntu wesifazane kumele ngikhokhe at the end of the day kodwa umuntu wesifazane mayizolala nami umuntu wesilisa akumele yena khokhe. You bank it as a topic for next week. We have to, Alex. We have to indeed. Sure. We are ready now to listen to you. Ngathumela VN ku 078 934 2827. Ngigumlu Ntombele Mgababa. Sawona Mlu. Yebo njalo Alex. Is it right wena? Hayi ngikrende nami ngiyaphila kakhulu futhi. Sure, sino talk lana. Unombuzo, unolwazi kumbe une comment? Nginombuzo la. Okay. Yeah, ngumbuzo la kumina ongifuna ukubuza ukuthi kudalwa yini ukuthi ninomuntu wakho meninza umdavazo uzwe kube ngathi uyasuza kanayi isho la ngaphambili la usho khona kumdavazo. Kudalwa yini lo kube ngathi uyasuza kanayi akasuza. All right. Manje lo ke Mlu uphendula ke doc. Okay. So uNtomzodwa uyimbobo ungeneka nje phakathi kwakhe uNtomzodwa mawungena ngaphakathi kwakhe uyimbobo akahlukile you know in terms of the concept yokuba i-vacuum area as la uphuma khona number 2 which is the anal area but yena kuNtomzodwa if kuukuthi uyangena uyaphuma kuyena ikakhulukazi mawuzofenda ngalendlela yokuthi mawufenda induku yakho ize iphume you know bese igcine isifaka umoya ngaphakathi ungathi ungangena ngaphakathi kuyena usufenda ke manje vigorously usufenda usufuna ukumfikisa impela kuvuthondaba lo moya loyo kumele escape somehow and the way escape ngakhona uphuma ngazathi you know ukhala ngazathi umuntu uyasuza kanti no akasuzi kusuke kuumoya ophumayo kuNtomzodwa and kwesinye isikhathi kusuke kuyindlela leyo akukhombisa ngayo ukuthi useyafika kuvuthondaba ngoba ezefika kuvuthondaba uNtomzodwa uyakwazi ukucontracta a relax kuyakuze kuthiwa uyakwanga kuhle komshini we-BP uma uzofaka la engalweni umuntu wesifazane esefika you know kuvuthondaba so mayefika ke baba uma contract uNtomzodwa ucindezela even more le pressure lena yomoya engaphakathi ukuthi umoya ukwazi escape in a high pressure level bese udala ke lo moya loyo wokusuza kanti akusiko ukusuza awuphumi ku number 2 uphuma khona kuNtomzodwa. All right. Sure. Right, Mlu. I hope uvuleka amehlo lapho. And then so kumlu ngekukhanyisana now ngcobo ima respect. Sure Ngcobo. Ninjani? Si right unjani wena? Hayi sikhona sibile hotel. Sure. Sikhona baba kunjani? Hotel. Kwenziwa yini
abanye osisi uhlabo uze ubona ubhontshisi wakhe hey ngaze uhlokane phakathi hey uthi awubuya uyadlala nje kodwa abantu futhi uvaleke kahle ubona ngaphakathi yabo yini edala lokho ukuthi yini sosedle kakhulu mhlambe angazi yini mhlambe uyadoda line sethi lokuthi ubu hayibo uyaphephezela ngazolokuphethe ngomlomo ngomoya vele uphephethe nje ubona omunye futhi uqumbile mase uthi khona into ezothoka ulwazi akhoza lapha ulwazi. Okay. Yeah. I think uthi network here at the right time because angazi ukuthi ulwazi ukuthi ubezothini linto obuzoyisho ngayo. Imanje la wekhayisani. Nazi question doc. Okay. Now if ubuke kuwakheka, you know, komuntu wesifazane. Now njengoba uzothola ilabia majora uthole nelabia minora. Kuba khona abantu besifazane abazoba nobhontshisi omkhulu as compared to omunye umuntu wesifazane. So lo bhontshisi loyo mawumkhulu siyake siyibuka ishape yakhona ikakhulukazi njengoba esho yena ukuthi ikhanda sometimes lize bengazathi libifid ngazathi liyahlukana you know ihood le yakhuluma ngayo le cover ikhanda lingaphansi kwehood but now lento lena akhuluma ngayo i-terminology esibeka ngakhona into ekuthiwa i-cliteromegaly meaning ukuthi ubhontshisi mukhulu ngokwemvelo so akusisona isifo lesi you know. Okay. Alex, yeah. Alex. Sure. Manje wasithi ulwazi ukhulupela ngimcelela ukuthi ukudokotela enzela amakhondom angathatha ukubaba ngoba labantu abasakhala ebusuku yabo uthi wathi ngimcelela ukuthi udokotela benzele amakhondom kanjani ngoba kanjani akasebevele bethu angathi ayababa baba ukuthi bezokhala sebevele embuke nje umuntu wakhe cause wathi cause yambuka manje umenza ucansi akakhali. Okay. Wena uhlobo lwamakhondom yes ngiyalibona lo hlobo lwamakhondom akhuluma ngalo you know ilo lekuthiwa lunezipayisi nako konke lokho ya uzothi ufuna lona ngoba ufuna lona. Okay. Now ake sibuke kuthenini yena ke uma kuukuthi akanazo inkinga mhlambe zokuqinelwa induku akanazo inkinga mhlambe zokuthi asheshe afike kuvuthondaba ake sibuke ke nawo kumuntu wesifazane umuntu wesifazane indaba engakwazi ukufika kuvuthondaba naturally indaba sekumele manje elekelelwe ukuze afike kuvuthondaba ngoba ukufaka kabhuti condom akwelekeleli yena kwelekelela usisi ngoba lama substances lawa akule condom asuke aimed at stimulating untomzodwa and stimulating yena umuntu wesifazane ikakhulukazi you know ezoba nama spices bese eba nento ekuthiwa ama beads amaqhosha kuwo wona ama condom ama studded condoms yabo sisakhuluma yeah so ubhlobo bayo and then you find leyo ezwana kumbe ehambisana ne people lakho. Well not necessarily Alex i-condom i-aim yayo you know akusiko ukuthi mhlambi enhance umdavazo akusiko lokho i-aim ye condom ukuthi ivikele you know umuntu lo oyifakile condom from izifo lezi ezitholakala ngocansi kuthiwa ama sexually transmitted infections and ikakhulukazi ke HIV ngoba HIV asinayo cure for yona la South Africa bese phezulu kwalokho ivikela indaba ye pregnancy Alex you know now kwahamba kwenziwa i-research ngoba phela kuhlezi kuqhamuka information entsha abantu bahlezi bezama izinto ezintsha even kwawona ama studded condoms bakhona abantu besifazane that come forward and say ukuthi bayalimala ngendaba yama studded condoms. All right. I have a question ethinda yona icondom and uzoyiphendula doc. Uzolihle uthi nginenkinga la. Into yami inkulu ngendlela yokuthi ama condom iyawadabula. Ngenze njani? Dodo uzophendula ke on the other side of this. Gagasi FM. Gagasi FM Indaba with Alex Mtiani. The SA Radio award-winning news and actuality radio show. Get your headphones ready. It's Dove 66 manje. This is Sex Indaba with Alex Nodog on Gagasi FM. Basopi Oledi. Basopi Oledi because the conversation is not suitable for intwana. Doc kunozwelihle la. Ukhala ngokuthi wonke ama condom people like liyawadabula. Now you know there are different types of condoms you know and ama condoms ahlukile kakhulu Alex not only ngo size but even nange make yakhona you know even immaterial eyenza yona icondom amba phambili of course latex but now kuyahluka ke is leo condom lubricated or non-lubricated because now if it's non-lubricated then ama chances of ukuthi you know ihlephuke during indavazo ayina mafutha athambisayo ayina lubricant not amafutha ayina lubricant ngoba nawo ama lubricants ayahluka khona a water based khona oil based and lawa are recommended ilawa a water based not lawa oil based okay so ilapha inkinga Alex ukuthi ama condoms ayileyo ndaba leyo
uma kuuthi uzofaka icondom engasuwona usize wakho you know engakuneli ngendlela ngoba icondom kumele ize ifike you know at the edge at the end of induku itself icover yonke induku icondom ayicover kuphela ikhinqi no half you know wenduku kumele ikwazi ukuyicover yonke induku if it can't accommodate that then lo condom leyo ayisiwona usize wakho so there are different sizes ke all the way from extra small going all the way to extra large sengiyezwa ke manje sekuthiwa kuzama ukwakhiwa o double XL you know o triple XL bawa ama condom but ke ayikakafiki ke lapho leyo ndaba leyo kusayi research nje yenziwayo kanti sikhuluma ngamajezi la sikhuluma ngento yokugqoka into yokugqoka hayi ungihloleke lapho ngiyavuma sure isingithathe umzwayi Mbejwe Nanda sure mzwayi sure bafamba kanjani ku right kunjani kwena awukakhulu mfowethu sure mina mfowethu ayikubuze yakudokotela ukuthi like ubona umuntu wesifazane okay usho ngento yakho bye la msekufika uvutha indaba ngizangithola mase uthonda first ukuthi mhlambe uzokhipha like a discharge like just like ama sperm as uchanje futhi like umchamo ubona umchamo ube nje umchamo lapho like lonto into normal for umuntu wesifazane lam oh imake uyatsaza noma uchama nje like mase ufika uthonda like nje futhi naye akazizi ubona ngoba nje umphethe sibona umphethe umanze bo all right okay all right Don now ngiyomzwa hayi ubhuti asimshayile ihlombe ale kwasifale I describe by squirting yes so this is squirting baba so squirting olunye uhlobo lokuthi umuntu wesifazane afike kuvuthondaba so you get you know different types of wesifazane sibahlukanisa ngo3 khona abangasquirti khona abangacream bese kuba khona abasquirtayo bese kuba khona abangasquirti kodwa abacreamayo so sibahlukanisa ngaleyo ndlela okay so kuwena ke kusho umuntu wakho uyilo osquirtayo ngoba lento ichazayo it's exactly what happens umuntu wesifazane my squirt kuba khona that gushing amount of fluid ephumayo kuba ngazathi umchamo ngoba sometimes iyaba mixed nawo umchamo but majority of fluid ephumayo kusuke ngasi umchamo ngoba umuntu wesifazane unento ekuthiwa ama skin glands mayisefika kuvuthondaba aya compresseka lama skin glands and aya stimulateka ukuthi a produce yena secrete uyang understand ngibud ngiyakuzwa ngishayele ihlombe shoki ya vele ngakuzwa indlela sokhuluma ngayo uthi usunokumoyizela manje all right sure right indaba okay lihlela lilungele ingane namhlanje uRaiser noma inofisa ukuyiRaiser kungaba i-question kungaba kunikeza feedback from our previous shows we call this Sex Indaba every Thursday from 7 to 8 ngizothatha uCindy now Cindy Mngomezulu Cindy hello sanibonani yeah usekumukela ku Gagasi FM ngiyabonga kakhulu sure ngiyabingelela kudokotela kunjani ntokazi ngiyaphila njani ngikhona mama ngiyaphila firstly ngicela nje ukuthi ngiqale ngibonge uhlelo lenu ngiyaqala nokungena mhleze ngilalela kodwa it's my favorite show siyabonga and welcome home yeah noma ngingazi ukuthi mhlambe umbuzo engizobuza mhlambe uzobusuphuma kancane no namhlanje siku open line so akukho ukuphuma esihlokweni anything yes okay ngiyabonga kakhulu so udokotela ngifuna ukuzwa kuyena I'm a little bit worried I'm 43 years old nginengane eziwu2 inkinga yami i-menstruation cycle yami iyangiconfuse kakhulu lately after 40 years nje so kuyenzeka ngibe ngidlule inyanga mhlawumbe the following one ngiye kabili the following one mhlawumbe ngiye kahleke mhlawumbe so lately ngibe no 2 months in a row ngingayi but kwesithathu ngaya so engifuna ukuzwa kudokotela ukuthi is it normal after 40 ukuthi kwenzeke lokho because I'm sure 100% sure ukuthi I'm not pregnant okay right now Alex Tona 47 3 or 43 okay now you are moving closer and closer to the age of 45 so 45 wona sake subuke ngokubaleka ke kumuntu wesifazane
you know ngoba manje u45 ukubeka esimeni sokuthi ususondele vele engeneni kuyimenopause so le phase osukuyona sesiyibiza basically ngokuthiwa i-premenopausal phase meaning ukuthi umzimba wakho usulungiselela ukuthi inzalo yakho ivaleke iphele ngoba umuntu wesifazane uzalwa enayo inzalo but isikhathi esiningi mawuthi uyandlula ku age of 52 usuke ngasenayo inzalo so kuba khona ukushintsha ke before you reach imenopause kuba khona ukushintsha kwama hormones kuba khona ukushintsha kwama periods so njengamanje you are complaining about ama irregular periods because now usuya skipper even inyanga you know so that is coming from a standpoint so ama hormones akha seyashintsha now ngizokubuza nje imibuzo emibili cacisela exactly kwenzakalani awungitshene ngama hot flashes uyasazi sifuthe leso sivele sifike nje esikhaleni noma kushisi noma ngathiwa kuyabanda siyafika nje esikhaleni sithi nje fu especially ebusweni uzube bombe ebusweni siyenzeka Dokotela yabona nje last month yabo August won't I had that and I was like am I catching the flu or what but Ngiyathemba baba ukakamjikijeli ngenkomishi No. Alright so anger management isakhona so awukakabi nayo lento yama mood swings ukuthi awukwazi ukucontrol your mood No, not really. Okay kulungile kushithi kusawuqala kwayo ke vele lento ekishoyo so sisangakubona sibheke ukuthi kwenzakalani because unfortunately intokazi bakhona abanye abantu abangena kuyimenopause early so we call that early menopause right so kumnikeza inkinga ke lokho if ukuthi uzongena singakafiki isikhathi sakho sokuthi ungene kuyimenopause so it's just ukuthi sikubuke sikuprofile and then ngibone ukuthi i standpoint sakho sime kubukhona that's all okay Hey ngiyabona lesi sifuthe futhi ngengaba naso impela nje kulesikhathi ngingayi ma periods I think it was last month the whole month kaze ngaba worried nami ngathi am I catching the flu or what ngicabanga ngibona udokotela kodwa manje into ebivele ifike nje let me take 2 or 3 seconds kuthi fu after that ngibe right hayi usalangazele nje ucansi ke kodwa ke no indaba enkulu so sekuyashintsha lana lokho ne Yeah, okay now iloke ngikushoyo ke so you are getting ready ukuthi inzalo yakhe ivaleke ngoba if you no longer getting ready to fall pregnant every month kuzoshintsha vele in terms of indlela ozizwa ngayo ngokuthi ufuna umuntu wesilisa eduze kwakho so singakubona ntokazi sikwelekelele and we can improve everything le ukhala ngayo we can definitely improve it okay ngizothatha ama numbers wakhe ekugcineni doctor alright siyabonga kakhulu I hope uphendulekile and usiyothola ke ama numbers egcineni kohle Okay ngiyabonga kakhulu thank you sure thank you indaba on Kakasi mosana kujoyina you're listening to iSex Indaba la sikhuluma khona ezocansi I'm with Dr. Shabalala he's always here every Thursdays from 7 to 8 so namhlanje ke Thursday yokuqala kuSeptember sivulele nje incingo ekutheni ubuze noma ukhulume nanoma yini officer ukuyibuza ngizothatha ke ama comments ku 0861596596 and you can send my VNs now ku 078 934 2827 and then ngiku Facebook ke now ngicela ukubuza la kudokotela ukuthi yini lento emhlophe sa cream ephuma kimi ngaphansi mangabe senza umdavazo ayinabungozi yini khona ke nomunye omphendulile sakumhleka but akuhlekwana here so that is creaming we call that creaming which is the opposite of squirting lesikade sisichazela ubhuti earlier on yeah so i-creaming ke yona ke ayenze ngokuthi kube khona i-gushing amount of fluid ephumayo kuphuma nje into engazathi uketshezi iba mhlophenyana kuba ngazathi imbewu ngazathi ama sperms so that is another way of ukuthi umuntu wesifazane afike ultimately kovutha undaba okay yes all right so I hope uphendulekile all right and then bese kuzoba khona usiphela ebuza ukuthi ngiyabingelela sehlaza nodokotela mina angiwudela umdavazo bonke abantu engijela nabo bayabaleka ngesimo sokuthi ngishaya ama round agcina la ko 8 yini engangisiza ukuthi ngehlise isikali ngifana nezinye izingane sizani bakwethu konakele maybe ngangenwa idlozi nje lalithanda umdavazo okay so uthusha ama round azagcina la ko 8 now lana ke kubele ngitrade very carefully Alex because I don't want to label umuntu ngesifo angenaso so lana kumele ngimbone mangimbona ngizobheka ukuthi does he fall under umuntu osene sex addiction or does he fall under umuntu ohlukile when it comes to umdavazo ngoba manje kumele ngazi ukuthi as much as eshala ama round 8 yeah ukwenza every day in lokho and ukulangazelela everyday in lokho akasakwazi ukuphila ngaphandle kwawo umdavazo okay ukuze ngikwazi ukumclassify properly ngoba approach yakho ihlukile if kuukuthi uzoba neaddiction
I have to approach it in a totally different way. Maybe addiction I change just because now sekuthiwa is sex addiction. Yeah. Kufana nayo alcohol addiction, kufana nayo iwunga addiction, kufana nayo cocaine addiction. Okay. It's exactly the same thing, but inkinga manje ukuthi ucansi esilibukayo. Now kumele ngibuke nje lokho Alex because angifuni ukumlabelisha as umuntu ne sex addiction because that's a classic psychological condition. Sure. Yeah. And then khona usisi la umpilo uzothi hi but Alex ngicela ukubuza la nginenkinga sengiyaphuza ukuchama uma senza umdavazo nomuntu wami akusafani nakuqala ekuqaleni ngangichama maybe ka 2 kwi round eyodwa yini edala lokho I need your help. Okay. Umuntu wesifazane. Yes, umuntu wesifazane. Are they on contraceptives or not? Nakhona mawukuthi ba on contraceptives bathatha mapho nama contraceptives. It's funny because I like it when abalaleli bephendulana, okay? Because umunye uthe kuyenzeka if ujova noma udla amaphilisi okuprevent. Cabanga. Uhlelo lethu Alex liyafundisa Alex. I'm so happy ukuthi abantu they can actually attest to izinto esishoyo ukuthi no nami I've gone through this. So kungenzeka ngempela. Kungenzeka ngoba if ubuka vele umjovo usuhlukanisa kabili khona kwa 2 months khona kwa 3 months oka 3 months iwona lo oba nenkinga isikhathi esiningi iwona especially mawusuthatha isikhathi eside ikakhulukazi mawusundlulile kuyibarrel naka 2 years kuba khona inkinga yona lemjovo lena ibuye futhi iphinde ikunikeze iproblem later on mawusufuna ukuba nezingane because iyakubeka even engcupheni yokuthi ube nama cyst and ama cyst ayacindezela ke in terms of ama ovaries ukuthi ovulation yenzeke ukuphuma kweqanda mali ngaphuma iqanda umuntu wesifazane angeke azakhulelwe angeke amithe. So there is the problem with ama contraceptives, so I would need to discern ngaleyo ndlela. That's all. That's okay. Yeah. It's 7:35. Sizongena kuma VNs. You listening to Gagasi sekubingelela luhlela lilungela izingane. This program is strictly for adults kuphela. Gagasi FM. Undomzodwa. Sweet bean. Ubhontshisi. Amazambane nekheke. Whole sounding scrumptious, right? Check out more info about umdavazo on our podcast on the Gagasi FM app naku YouTube wethu Gagasi FM. Lelihlelo yokazi ulithola ku YouTube mawuya nje ku Gagasi FM uzofika ulithole every week and but ya ku app nje nakhona uzokwazi ukulithola downloada iGagasi FM app then uzoya ke ku podcast. Ngi-inviteile ke ukuthi uma uprefer ukuthumela iVN that's also okay. The number is 078 934 2827. Sawubona Alex noDokotela. Hello. Ngicela ungazisho kodwa nje mina ngicela ukukhomenta ngomuntu wami Nkosi yami akuve ngenza kamnandi Nkosi yami and the main thing kulento ukuthi ni communicate nomuntu wakho ayikho into edlula leyo ukuthi ni communicate nisazoqala noma seniqedile ukuthi kube njani. Thina ke sithi sidavazana vele sibe sikhuluma ngibe ngithi lifaye ngalaba bangithinte ngala ngenze kanjena kuze kufike la ngifika khona kube mnandi. Sibuzane futhi mase siqedile ukuthi wenele kube njani inkinga zike bisike sixoxe nje kungenakele lutho singenzi lutho. Main thing nje communication uzona zonke lezi zinto. Ngabe actually abekho abantu abangena emsakazweni athi umuntu wami uphuma amanzi anukayo umuntu wami unjena umuntu wami unjena because size advisor thina sobabili ukuthi yini nje engayithenga ukuyicleaner yabona nje zonke lezo zinto ezimnandi nje sithintane siklinane into zethu kube mnandi nje kumele lento engabi kanjalo nibe open ingabe ngathi niyantshontshana nomuntu wakho niyenze nje ibe mnandi into yenu. Okay, all right, okay sikuzwile siyabonga. Ngibingelele Alex no Doc lapho ngithi mina ngicela ukubuza ukuthi kusuke kwenze njani umuntu esilisa mengaba ekwazile ukuthi akufende isikhathi eside isikhathi esingange hour or more akufende mhlawumbe uthola ukuthi ungaphezulu akufende abuya kucela ukuthi ngicela uze ngaphezulu mama then nawe uthatha iwoman on top nawe uhlala steering udrive aphinda athi ngicela i dog style eze kwi dog style like nithathe isikhathi eside hayibo waze wangifenda ubhuti wabantu kusuke umuntu onjalo ya uyajima yena so ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe ukujima kwakhe nakho kunomthelela but nje hey hayi cha uyangivekuza ubhuti wabantu umuntu othena umuntu ofendana isikhathi eside kanje like uchame uzophinde as a woman. I'm Tiane no Dog.
uDelani la eMlazi S. Ngicela ukubuza ngolento okuthiwa amakhona. Makuthiwa abantu bashaya amakhona. Amakhona kanjani on something that I believe is around, because ngicabanga ukuthi leyanto leyana indilinga. Ngiyabonga. So Alex, no dokotela. Azolanda uhlelo. Njalo makuvele zocansi ngishaya ingqwabo. And akusayeke ingqwabo ngishaya njalo akusayeke. Hey but Alex no dokotela. Ngisacela ukubuza lana. Yebo nginenkinga. It's like ngiya ovulator every month. Nginayo lento ukuthi nje ngivele ngihlale ngiba nalolu yaketshezi sothi ngizoba right kodwa nje kuzobe kube nesonto la ngizizwa khona ukuthi nje kuyashibilika nginalolu yaketshezi and akuyona anginayo lonke inkinga yokuthi ngihlala ngimanzi kodwa kunesonto elike nje so ngithi angibuza ukuthi ngabe kunormal yini and i-age yami ngina 48 njengamanje but lento lena ngiphethe nje okay ngisaya futhi kuma period so ngabe inkinga ekhona noma inzalo iseyiningi kakhulu na. All right. Thank you for the VNs. Uyabona ke ma eqala dokotela Clarish Mphimbo usheshe uza nentululwane yamabhomu. All right, asize ke nawo ke dokotela one by one, and then usisi loqala bekade nikeza nje ubufakazi bakhe bokuthi well communication yasebenza nikhulume nixoxe yini singayenza ukuze yabo kungabi nezinto ezinganuki kamnandi. And then bese kuzoba usisi lo uthi umuntu wakhe umfenda kuze kupheli hour amshaye wonke ama positions khona into wrong ini ngobhuti lo. But aka complain uze washo wathi uyajima yena kodwa manje energy engaka uyithatha. Yeah, aka complain, but you know into ehamba phambili, you know, ebeka umuntu wesilisa leso simo leso sokuthi akwazi ukuyimela, you know, ngalendlela akhuluma ngayo sisi indaba yocansi ikhuthazi iyona into ehamba phambili ikhuthazi. Shuthi kungenzeka ukuthi ikhuthazi. Alex angiqondile mhlawumbe you know ukugcoba abantu lana ngifuna abafunda okwangempela ngoba kukhona into eyimyth, kukhona into eyimyth. Feke kube khona indaba exercise nje lokwe cardio lokunormal. Bese kuba khona indaba ye weight lifting ne weight building. Nayo ke inkinga futhi ke la ikhona. Laba bantu laba who weight lift kakhulu, who weight build, for especially ama competition and all of that, they end up using izinto ekuthiwa ama steroids. Now ama steroids ahlukene kabili. Khona ama anabolic steroids, khona ama catabolic steroids. Bona they end up using ama anabolic steroids because they want to build imizimba yabo. Now ama anabolic steroids ayinkinga. Ayawashaya ama testicles, ayawashaya ama ball when it comes to production of testosterone. Bese ugcina i-testosterone yakho ubudoda bakho buba phansi severely low kangangokuthi ungaze ubone induku yakho ishrink bese kuthiwa no ukujima okwenza ukuthi ushrink. No, akusikukujima, ukusebenzisa ama steroids while u bodybuilder. That is the major issue with ama steroids. Sure. Yeah. All right, and then okay, so ubutikela ubuza ke the scientific yale notion yokuthi untombi zodwa unamakhona ukuthi amakhona akanjani ngoba lento uyipictureisha iku round in shape. Okay, ngiyacabanga ukuthi abantu besilisa mabezama umchazela ngoba lento ngiyacabanga uyithatha kumuntu wesilisa, you know. Mabemchazela bazama umchazela ukuthi umuntu wesifazane i-G-spot yakhe ayikho endaweni eyodwa ngamunye ihlukile, you know. So now ungayithola eyodwa on the lateral side of udonga likantomzodwa, on the left side or on the lateral side, on the right side, ungayithole on the anterior wall, ungayithole on the posterior wall. But the bottom line is majority of abantu besifazane when it comes to ilokhunja i-G-spot isuke ikwi anterior wall of untomzodwa. So I think ngamakhona bazama ukumtshena lokuthi mina mangimcindezela kwa left, you know, ngimhudla esayidini ilapha kamakhona kakhulu ila afika khona, you know, kuvutha indaba immediately. Not amakhona as in 90 degrees. No hayi ukuthi i-shape kantomzodwa ngaphakathi inamakhona cha. Okay. All right. And then ke i-LTT alithanda uhlelo kodwa manje uyabuzoshintsha nje ne-voice ukuthi ngathi ushaya indlwabu ngikwaze ngokweqile. Alex bengashintshe i-voice. Jonge? I think bekuyiyona action leyo akade yenza during ukukhuluma nathi ukushaya kwakhe indlwabu.
Ushuthi khona nathi exactly eshaya indlwabu ngalesikhathi. Eshaya indlwabu ngaleso sikhathi. Ngempela? Ngingayibeka imali yami kulokho. Wait. Ebeshaya indlwabu lo ekhuluma nathi. Lo bekhuluma nathi? Yeah. So before simnikeze impendulo efanele ake siphinde simthole. So Alex, no dokotela. Azolanda uhlelo. Njalo magivele zocansi ngishaya ingqwabo. Oh, okay. Okay, so all right, so kusho ukuthi okay. So is that good? Is it harmful? Addicted to indlwabu. Now addiction to indlwabu problem i-raise lento ekuthiwa i-testosterone. Iyayiphakamisa ke yona ayinciphisi. Njengoba addict ama steroids ayinciphisi, indlwabu ke yona iyayiphakamisa. So mayiphakamisa siba sengcupheni yokubizwa ngokuthiwa si-toxic when it comes to our masculinity. Which is a term, engibuye ngilibuke ngenye indlela, toxic masculinity. But ilapha inkinga uma i-testosterone yakhe iphakama uba nalobu budoda lobu obeqile uba namandla ngokweqile and isandla siphakama kalula so i-GBV ingenelela kalula kanjalo. So indlwabu idala isikhwele nenhliziyo encane ngingakwenza lokho. Well uya ngumuntu ngamunye Alex indaba yesikhwele. Yes, but iphakamisa le ndaba yobudoda, so inyusa i-testosterone, inyusa i-masculinity, inyusa necessarily isikhwele. Okay. So I hope uyizwileke leyo bafo nangidokotela ibeka ukuthi khona okuhlanganayo yini and ungafona noma uthumele enye iVN just usitshela ukuthi kuhamba kanjani. Alright, singithathe uLindo Denhauser, Lindo Mathimba, ngicela nje uvale radio Linda? Okay, Linda ke ready sadlula sithatha uSthembiso phakathi enkandla ku 94.7. Sabona Sthembiso. Yebo njani nomshana dokotela njani? Siyaphila kunjani kwena? Siyanqaba. Yes. Bakubuza la kuba dokotela uthi uma bewenza umjava mhlawumbe umuntu oqala ukuhlangana naye kuqala. Na umuntu othanda kumbuka umuntu mase ngenza namdapha. Uthi manje lapha kuyena kuphuma into ngathi yihubisi. Engeyinhle kahle. Ungamtshela kanjani besifazana uqala ukuhlangana naye ukuthi kunento ongayazi phela umuntu avahlala isiyenza kodwa kuthothi kwenza kuba normal nje. Umuke izolujwayelekile. Manje mawuhlangana nomunye umuntu ophuma into ngathi ihubisi nje. Uyisule la uqhubeke iphinde iphume. Kusuke kuyinto leyo dokotela noma ke umuntu onaleyo nto leyo ungamtshela kanjani ngoba ayenzi kubo bonke abesifazana mhlawumbe enza kulo muntu lowo nje. Ungamtshela kanjani maye naleyo nkalo uthi ekunento ngayoqala ukuyibona ke nenza ngalayo into ngathi ubise imbi nje kodwa ayinu kodwa nje into engajwayelekile akuna ukuthi ezilolile ama spams ajwayelekile iphuma ngasikhathi sini kanje nenza umdava nobabili ekhama yabo lokungena kuphoyena ungena kahle thoma iyaphuma le kuthatha uyisulu ukuthi uqhubeke phinde iphume. Okay, no sikuzwela bafa manje kanjalo Elinda. Okay, so now lana kuyakwenzeka Alex kube ukuthi umuntu wesifazane as umfender and all of that, as much as wasacreta ama sexual fluids ukuthi alubricate into omzodwa kuba khona ke nokuthi in between uyakafika kuvuthondaba ungaboni mhlawumbe wena as umuntu wesilisa mayefika kuvuthondaba uyacreama. So now ukuhlangana ke kwalama fluids esewonke sometimes kwenza kube ngazathi iyashuba lento ephumayo. Okay, kwesinye isikhathi kuba ngazathi Alex uyakubone mawuzokwenza uphuthu mawusalifaka mhlawumbe ilokhunja i-maize meal mawusayifaka usazama ukugoqoza and all of that before uphuthu lufinyelele ekuthenini lome leyo nto leyo iyake yenzeke ngaleyo ndlela even kwabanye abantu kusuke ngasinto abnormal leyo nangu uyasho ukuthi ayinuki yena ngokwakhe mhlambe ngoba akayijwayele imenza kube ngazathi mhlambe uyanyanya in a way. Alright, uba disgusted in a way njengoba echaza. So leyo nto leyo ayikho abnormal ngaphandle ke mawukuthi umuntu wesifazane use more than the age of 35 and uyake aphume i-discharge noma ngathiwa akalenzi ucansi and akaza ayenze pap smear, then I would advise ukuthi akabone udokotela ke lapho. But if ukuthi there's no problem ayinuki discharge and uyafika kuvuthondaba naye ubaba uyanela then there's no problem, it's just a different variation of uvuthondaba. Okay, yeah, so akunakuthi slow manje yabo nje ufanele into uphinde ukubonwane manje asawunile njani angithi yabona ngoba kwabanye abantu nje siyazi la. Yeah, but uphawu baba lokuthi umuntu wami nje mina umuntu wami akayenzi kanti engihlezi nginayo phakathi kodwa manje ithi ngishaye indawo bona into engithusayo. But umuntu wesifazane baba nangethi ufuna niphinde nibonane okusho ukuthi wenza kahle okokuqala umenza. Okay.
All right. I hope uzophendula kaphethe uthathe nama numbers kaDokotela. Kune comment ukufunda doc ekhona la ku ungayena ku Gagasi FM Facebook page and then kunama comments akhona uwabuke nawo usuyaphendula. And then Mhlakani ubhalela wathi this goes to amajita especially lawa aphuzayo. Bayakhala osisi ngama spam anukayo and sekuyashisa manje ma-out asigezeni amasende nemsinsila yikhwapha and normalize ukuxuba. Sicente phela lapha emasendeni nalezi boya okuthiwa eziseyingqeni and onejwabu alpetule algezisise. All right, and khona ke question evelayo ukuthi izigundwa kanjani ngibuzela umngane wami. Okay, and then there is another comment etwayisha indaba yotshwala bengithi kushuthi uyalala emakhoneni. It's just an advice evela from umjita othi to am out. Now lana ukhuluma nje ngento ebalekile ukhuluma ngehealth aphinda ukhuluma ngehygiene. Now ihealthy utshwala yes definitely buyangena Alex. Amngeni kuphela kumuntu wesilisa. Hey bulimaza kakhulu kumuntu wesifazane as well. Ngoba buyashintsha even ismell sakhe untomzodwa. Njengoba bukwazi ukushintsha ismell sama sperms, you know. Bakhona ngempela abantu abathi mabechitha bachithe into enuka kabi even if ikuyi condom. Inuka kabi. So kusuke sekuyinkinga ke leyo. So utshwala bayayenza leyo nto ngoba utshwala budala inkinga eziningi, bucindezela isibindi, bucindezela amasosha omzimba, bushintsha izinto eziningi emzimbeni. Bese kuba khona indaba ye health. Of course if kuwukuthi uzoba healthy as umuntu, ngeke uhlale ungaphefumuli ngendlela enhle. Angeke uhlale unganuki ngendlela eright. Kanti if kuwukuthi uzodla vele ukudla lokhu okungekho healthy, then kuba khona iproblem. Even umjuluko wakho uyaqala uyashintsha. So ukuyinakekela kwakho ikona ekugcineni kwako konke okukunikezayo ihealth. Yeah. All right, so iseluleko ke leso ungasithatha. I hope you won't find it offensive. Indaba uNgagasi ezocansi on Indaba. Umngami ngaphatheza ko ngamthole intombi ngamganisa. Manje inkinga lelisonto ngathi ubaba akafuna ukuvuka. Kanti every day before that beshaya ekseni shaya intamba. I don't know whether I've adopted this wine drinking thing. Is it white wine or red wine? Red wine. Mellow, Pinotage, Cabernet Sauvignon. Skuluma ngayiphi wine maskuluma. Pinotage. Okay. I thought you were a sex expert, not a wine connoisseur. I'm also a connoisseur. Oh, okay. I'm also a connoisseur. Right. Zawuzama ukumkhipha umama. Umuse nje e-restaurant edayisa ama-oyster. Ungaphuzi Pinotage, uphuze i-white wine nama-oysters. Uzothi uma ungene umama aze akhale athi hey baba. So ake siqale lapho. Then you come back next week and bet us chance come back kanjani Number 1 ezocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 p.m. A question ngicela ukubuza la doc ukuthi kunomali yini. I'm 30 years old umuntu wesifazane. I'm 30 years old. Imizwa yami ayisasebenzi futhi nje ngisahaleli kwakulahalela ucansi. Okay, no akukho normal at all. Now nakhona maningi ama factors ekumele ngwa play into context lana. Untokazi number 1 sekwakhulelwa yini waba nayo yini ingane before or not. Number 1 loyo. Mawukuthi akakhulelwe njengamanje useke wawasebenzisa nama contraceptives or uyawasebenzisa nama contraceptives. Bese ke sibuka ke nanokuthi ke izifo ke zocansi kanjengo herpes simplex virus, kanjengo gonorrhea, kanjengo chlamydia, lezi ekuthiwa ama STIs sezike zambamba yini before. Bese siyabheka ke futhi nanokuthi iprofile yakhe yokuthi abe nama warts, ama genital warts, lento edalwa iHPV yona ime kanjani. So I'm basically lana talking about Alex is sexual health screen yakhe ekumele siyenze ukuze sibone ukuthi yini ke manje le esimdala ukuthi angalilangazeleli ucansi angafiki kuvuthondaba ngoba bengekho njena before. So khona definitely into eshintshile. Right. Okay, Indaba on Gagasi. I take uLinda ke. Linda, welcome to Gagasi. Mfethu ninjani mthiyani? Si right mfethu. Ithini question noma i-comment yakho? Mfethu i-question yami la ngibuza nje South African men. La mfethu ngicela ukubuza kungani abantu besifazane bethi ke sometimes bezwe bethi ke babelivela kangcono kumuntu okwazi ukudla inyama ebovu oswayi ayidle ngolimo at the same time iliphi leli hormone elingareleaseki if ngimthinta mina okudinga ukuthi ngimthinte ngolimo because ke mawuthinta ngolimo at least number 1 ngiyavutha ndaba. All right.
Okay. So now I think ukhuluma ngeCunnilingus, Alex. I think yes, yeah. Okay. Now iCunnilingus is the best way, you know, ongenza ngakhona ukuthi stimulate lento ekuthiwa ubhontshisi clitoris. It's the best way ngoba manje in terms of sensation yakhona, if ukwazi ngempela ukuthi usebenzise technique right, ukuthi usebenzise ulimi, usebenzise indebe kunokuthi usebenzise amazinyo, then uyakwazi ukumfinyelelisa ngempela umuntu wesifazane kuyi-clitoral orgasm ukuthi uzokwenza iCunnilingus, you know. Kanti abanye abantu bake beba uncomfortable with the fingering ngoba it also depends ukuthi umuntu wakho udlalisa kanjani and umdlokodla ngandlela yipi mawukuthi umuntu odlokodlayo, which is not something okumele abuyayenza ukudlokodla. So ubhuti yena I think ngokwakhe mhlambe mangingambona qala senze counseling ngizama ukushintsha mentality yakhe ngoba he's actually missing out. All right. Yeah, he's missing out. Sure. Siyabonga bafo. But Alex cela ukubusicuba anonymous ngina 22. So the thing is ngengajova before jova wa 3 months wala completely sangawuyeka ngaphinda futhi after some years wangihlela futhi ngawuyeka. Kwase kwathi after 3 years ngiyekile lo 3 to 4 years ngiyekile lo umjovo ngafaka implant angiphatha kahle then ngase ngayikhipha this year sekunobanye seyoshaya u2. Hayi yabona ke nje lo wendaba bangiqeda shembandla. Hey hayi ngoba shem siyazizwa imanga. Shuthi indlela enjoy ngalo uhlelo. Sanibonani but Alex no doctor. Ngicela ukubuza ukuthi sorry. Suke wenziwa yini ukuthi njalo nje mangabe uzolala nomuntu wakho qale kube buhlungu bese kuba mnandi nje qhubeka bemnandi. Sawubona but Alex nodokotela lapha e-studio sacela ukuthi ngingazisho. Mina nginenkinga la mangabe kade ngenza ucansi nomuntu wami. Kuyala ukuthi mangabe sengithi ngiyasula ngaphansi ngibuye negazi kodwa ngingekho kuma period. Sekuye kwenzeke nje ikhathi zibe ziningi ngisebenzisa umjovo lwa 3 months angazi nami mhlambe kungenzekani ukuthi kube yiwona loyo odala leyo yonke. Sawubona Alex na doc. Ngicela ukubuza la doc ngeke ngaba nenkinga la nomuntu wami. So iminyaka yami ngina 42. So angazi noma mhlambe kuhamba neminyaka o mhlambe nginenkinga. Ngeke ngathi nginomuntu wami sishaya romance kahle but mase kufanele ngene kumama divele nqabe nje. Okay. No, sizogroupa nje because icishe ifane then bekade kwama comments then umuntu wakhe uma usise ngena kuyena uyathola ukuthi kuba negazi ngaphansi. Okay. Now naleyo futhi kumele sibuke ngenye indlela ngoba manje kumele sibuke ngaphakathi lakho ntomzodwa ukuthi akhona yini ama abnormalities akhona amenza ukuthi untokazi mawukuthi engage in sexual intercourse aphume igazi ekubeni engekho kuma period. So there is something abnormal but ushilo wathi uyawuthatha umjovo. So umjovo nawo uyayenza lento lena yokuthi sometimes wophe during ucansi. Okay. All right. And then ubhuti uthi kufike bemnandi so shy for play but message uyalifaka livele lingavumi. Okay. So that's erectile dysfunction. It's actually very severe, profound erectile dysfunction ungaqini kwayo induku. So induku uma kukuthi yawa ngaphambi kokungena phakathi kumama okanye uma kukuthi iyawa ungaphakathi kumama then seku serious lokho sekumele ukusukumela impela ubone udokotela. All right. Sibonga kakhulu. Ukuze ngibone udokotela ke ngizomthinta kanjani? Ngatholakala Alex enambeni yocingo ethi 063 847 0511 ngizoyiphinda 063 847 0511 eyase office yona ithi 031 065 0226 ngizoyiphinda nayo 031 065 0226 ungashaya ucingo wenza appointment uzozongibona ema rooms akhona la eSherwood eThekwini na ku social media ke ngiyatholakala as uDr Shabalala ku TikTok na ku Facebook. Mshengu siyabonga kakhulu benathi lo hleleke uzolithola i-podcast yalo so masiqede nje uzobusilithola ku app yeGagasi ulalele kahle kusukela ekuqaleni uzofika egcineni and thank you again for watching ku YouTube channel yeGagasi. That's where things happen. Thanks to the production team Mr Q Madlala as well as Mr Siphelele Nzuza Ezocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 p.m. Special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Oh, Indaba. Talk to my
Jamba Zabasha